Kwasuka lokho, uBabu Dokotela ukwethulela izinto ezingashintsha impilo yakho. Amakhambi athakwe ngokwesintu. Thola okudingayo njengokuphakamisa umsebenzi wakho ngenyoka usigwini, njengokuphakamisa umsebenzi ngesipoki somlungu. Thola ibhande lasekhasino, thola amadoda asemgedeni, thola amadoda adla amasi, thwala ngokusebenza ngezingilosi ezinhlanu. Isithwalo solimi lwegusha, isithwalo sengane yomkhovu, faka isitha engozini yemoto. Ngena kwi-Ajaguraja Movement Secret Society. Batholakala Nedbank House, 19th floor, 30 Albert Street, eThekwini. Kanti ungakwazi ukumshayela ku 063 689 8922. Walala wasala, imbila yeswela umsila ngokuyalezela. Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqiwini siyanibingelela sanamukela nonke nina bakamdloko mbane namhlanje ke sihleli naye uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ujabulile kuseyiyona iBabu Dokotela TV show. Babu Dokotela ake sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Siyathobeka siyabingelela ubaba uDokotela ubaba wesizwe ubaba ujabulile siseThekwini nje washutha sisebuilding kuthiwa iNedbank House building sisekhoneni lomgaqo kuthiwa uQueen Street and Albert Street. Babu Dokotela YouTube siyathobeka. Babu Dokotela itopic yethu namhlanje soke sibheke la mangabe sithi Vesane UTHWALE. Kodwa ke ake siqale la embuzweni wethu oqala Babu Dokotela. Ake ucacisele umbukeli Babu Dokotela ukuthi iphalish labantu abagula kakhulu. Iphalish enjani lelo? Siyathobeka kakhulu asibonke njena sike saba nobhubhane le-HIV whereby abantu kade belahlekelwa iweight ngendlela esimanga. Saba ne-challenge kakhulu kubantu kade bene-MDR XDR kwi-TB. Saba nabantu kade nento esibiza ukuthi ihlobo olungajwayelanga le-TB belingatholakala kalula umuntu acishaza ashone before itholakala ebekuthiwa i-TB quantiferon, TB gold. Kuzoba ke ne-acid fast bacilli whereby abantu kade begula banciphe emzimbeni thola ukuthi ukudla basakuthandi. Kwase kwafika esimeni sokuthi sakhe iphalish ezokwazi ukulisiza abantu ukusustain impilo zabo. Nanamanje na ke senabo abantu aba-admithiwe ibhedlela kuzoba kuma-TB centers. Sinabantu namhlanje abadla i-refer 4 refer 2 ngenxa yokuthi bane-TB. Labo bantu labaluza emzimbeni. Kunabantu futhi esinofakazi ongeke bushintshe abasanda kwaqala ama-ARVs emva kokugula isikhathi eside nabo futhi bayidinga ukuthi bathole into ezoba sustain. Le parish ke lesilakhile silakhe ukuthi sisize abantu asilakhanga izolo salakha around 2008 2010 lapho kuya ku-2012 besilibhizi kakhulu kazi nalo le parish. Nanamanje nake sekhona wena ohlala nomuntu ekhaya ogulayo lemthole le parish lu-100 rand lithola kaBabu Dokotela alikho ey'tolo. And noma ungadla lona lodwa umudle lona ungazi udle umudle nje ipuni ezo5 uphuza amaphilisi kwenele nokuthi uthi bazokuphoqa ngespinach lesayizona nathi sesibaxakile ke kwahamba nogesi bese aqoya basasehle no wena idlela iparish leli lizokusiza. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela mhlambe omunye uzothi mina nginengane ena 10 years idla amaphilisi ngingayikwazi ukuthi nginikeze leli parish. Ingane na 10 years ingane na 12 years according to pediatric medicine lo mntwana lo udla i-treatment yabantu badala, meaning that njoba ingane incane angaka isindwa ekhanda ngeke ukuthi niyasaka uqasha ama-ARVs nisaba ukuthi nizothi le ngane iphethwe yini inike iparish ilidle nawo amaphilisi la ngoba isivese sidla i-treatment yabantu badala. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ayikho ngicacisela umbukeli la. Kunabantu Babu Dokotela abahlushwa isifo sokuwa. Athi umuntu isifo sokuwa la ekhaya ngathi sesumkhokha nje ngoba sasiphethe uma saphatha ugogo saphatha mina manje sesingene ngisho enganeni yami lesifo vele asilapheki. So uBabu Dokotela unayo yini into yokuthi lesifo asidambise mangabe siyadambiseka noma asiqede uyakwazi yini ukuthi amlekelele umuntu onaso? Siyabonga kakhulu. Le gama lokudambisa lifike emva kwaComrade Mantosha Balala utheme kudlula yena ephuma yena ekhulisa saka Department of Health abaya ominister abafikayo babe captured kakhulu bathi abelaphi indaba bakwazi ukulapha bayadambisa, but mebethi bayadambisa they are failing to say that in English. Alike igama lokudambisa ngesingisi, meaning that babevese bethuka thina sikaze sifunde into yokudambisa and silapha kuphela thina.
angilivezele igama lokuthi do we cure or do we treat. Thina esiZulwini silapha kuphela asinabo cure no treat yabo akufunda amaphendi la kuyalashwa la kuphela kona qoqa amapitikoti la uma egula umuntu enesifo sokuwa kumsebenzi wenyanga kumsebenzi wamelaphi endabuko ukuthi akangadambisi akangene kena ngekhubalo amlaphe uma ufikile kuBabu Dokotela sizokunika one recipe ezoba 1 month dose phelile ulapheke imali ofuna uyilungisa u15,000 uzobuza ukuthi uBabu Dokotela ungamlapha yini ngoba manje uhlushwa utshwala lento yotshwala nesifo sokuwa lento ufuna silokhu sichaza akuhambisani utshwala nama chronic medication akuhambisani ngalo ndlela sithi lo muntu uzomyekisa thina mahala awuzuyikhokha imali ukuthi uyekisa utshwala sizomyekisa utshwala simyekisa insangu la idla kakhulu mase simfaka kulento ke thina siyifunayo akwazi ukuthi but it's a 1 month period phelile awuzuloku ulanda imithi njalo uzofuna uzoba saba bangani Babu Dokotela bese sibojabule siyabonga Kambe Babu Dokotela nisibheke isikhathi ukuthi lo muntu njengoba sesimphathe iminyaka engaphezulu ka10 lesifo kushuthi ngesalapheka ngoba kuthiwa sashakaza kwayekathathu so yena ke asezokulapheka niyasibheka isikhathi ukuthi umuntu sesimphathe isikhathi esingakanani okubaleka kakhulu ukubheka imbangela yaso kwa medicine kwa western medicine kuthiwa i-etiology the causes of yalesifo semphethe ukuthi ngabe yini ake sikuveze futhi le diet inomthelela kubantu abadla ingulube mancane amathuba ukuthi ungabona belapheka isifo sokuwa is the reason why ingulube inempethu ingulube inayikelemu le ikelemu lezo sizibiza ukuthi ama flukes ezakhela ebuchopheni okwenza ukuthi kube nzima ngendlela esimanga uyamlapha umuntu udlana nengulube ngapha uyamlapha umuntu udla ukoji ngapha and ifuna umbheke umuntu ohlala phezulu kwengulube kodwa ebegula uyamlapha umuntu isifo senhliziyo ubhizinisi ngulube yena kuphela ngalezo zinto siyafuna siyibheka kakhulu ngoba sizofika isikhathi la sengiyifundisa khona ngama flukes inhlobo zama parasites atholakala engulubeni nanokuthi ikhona indlela ongenza ukuthi ama parasite noma ikelemu noma ilwanyana egcwele engulubeni ikakhulukazi ikelemu ukuthi uzikhiphe the best way ukuthi ingulube yakho uma ufuna ukuyidla kahle ingabi nekelemu ukuthi uyose ishe izibe yilahle musu igayibe impuphu ikhothe ngalo ndlela kuzobe ngenazo izikelemu siyabonga Sibonga Babu Dokotela Babu Dokotela mhlawumbe fanele simcacisele umbukeli ukuthi imithi noma ama products kaBabu Dokotela awatholakali kuma public chemist imithi kaBabu Dokotela itholakala kuBabu Dokotela kwabasegoli kukhona usisi esisebenzisana naye obizwa ngosisi Simncwabe mhlawumbe singabapha nje ngisho inombolo yakhe ithi 066 254 0452 kubantu abaseJohannesburg uorder amanye ama products kaBabu Dokotela ake sidlulele phambili kaBabu Dokotela kunalesifo lesi ama piles abantu abaningi Babu Dokotela ama piles asebalimazile kakhulu and athi umuntu hayi ngiyaye ngiwafakele nje iphilisi adamba phinda buye ayakwazi ukulapheka imkhulu ngisadla ufish la yo ekumnandi udla ufish phambi kwecamera uyazi lento le ngidlela kamnandi okota chicken ufish ujeqe ngapho nophethwa ama pies futhi abantu abanama pies abazwani noflower because bathi uflower babangela ukuthi basongelane nayo ke lento ama pies iyadinga ukuthi siyikhulume abantu isikhathi esiningi benze sinento esibiza ukuthi i-wrong diagnosis Babu Dokotela yini i-wrong diagnosis incorrect diagnosis it's whereby wena uthi unama piles kanti una cancer once waphuma ipass ngesizulu kuthiwa ubofu that is not ama piles usuna cancer esibizwa ukuthi CA199 usudinga ukuthi uyokwenziwa ukuthi kuthathwe extraction kukhishwa amasampuli kutholakala ukuthi yini i-cancer ngempela yini uyakwenza into ekuthiwa i-histology histology la zokwenziwa khona into esibizwa ukuthi IgG izobe determine ukuthi uhlobo lweni le-cancer kahle olukubambile and lokwesiphi istage mesikhuluma ngama-piles sikhuluma la ethi umuntu kunenyama eziphumele ngaphandle those ama-piles sikhuluma ngomuntu umethi toilet ukuphuma negazi lokho-ke ama-piles kunabantu abaphambanisa ama-piles ney'nsumpe iy'nsumpe are caused by human papilloma virus it is a virus yey'nsumpe ngalo ndlela ama-piles ney'nsumpe akufani uma uney'nsumpe esithweni sangasese sokutoilet that could be caused by HIV or that could be caused by cancer but more likely it caused by cancer
if ungena ucancer kusuke kuyi-HIV okusho ukuthi-ke wena funa ukwenza-ke i-diagnosis eqondile ukuthi Babu Dokotela nginamaphizi ngempela hhayi kuyona enye into but uma ngiye etoilet nje kunenyama sikunika umuthi owodwa ngo-R50 R50 kuphela and we got proven scientific otherwise lo muthi esikunika wona asiyisoli futhi asixolisi you don't have to ukuthi usebenzise amasonto 1 to 2 days 3 days you are done u3 days usuku sumkhulu kakhulu you are done forever and not ukuthi wadambisile aphelile le ukuthi usufuna ukuthenga incwadi kadokotela hamba uyizabe incwadi kadokotela emgaqweni thina sokulapha amaphizi kuwena ngo-R50 kuphela siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela. Masikhuluma nge-CKMB and troponin presence. Yini lesikhuluma ngayo lapha? Lento ilokhu ihluphile, ilokhu isihluphe kakhulu thina abalaphi bendabuko. I-office esifakwe kulona, i-reception esiyitholayo kwamanye ama-counterpart ethu abelaphi basentshonalanga. Noma abantu abamnyama abalapha ngokusentshonalanga. Even uhulumeni okhona njengamanje office o-active inyanga uzithatha njengama 50 citizens when it comes to ukwelapha abantu abadeleleke ngendlela eyisimanga ekukholela ukuthi thina seyiphupha imithi. Ngine challenge umuntu oyiphupha imithi kakhulu ngine challenge. Mina imithi angiyiphuphi ngiyayiresearch. Awukho mina umuthi engizothi kwena ngawuphupha. Mina ngiyawu-research umuthi, ngiwu-researcha in a sense that I need to understand ama-cytosterols alo muthi. Beta cytosterols alo muthi. Manje uma wena usuqhamuka usu-researchile kukhona imithi ene-camphor, I need to know ukuthi i-camphor ekulomuthi ingakanani. Then mesikhuluma lana ke CKMB troponin presence sikhuluma ngomuntu osuke nenkinga yesifo senhliziyo. Why Babu Dokotela pho ungazokhetha igama i-CKMB buhlula yini ukuthi nje isifo nomvuvuza usitshengisa ukuthi ufunde kakhulu. I-challenge esinayo ukuthi labantu emesilapha abantu benhliziyo and ama-western practitioners anenkolelo ukuthi thina vele sithatha imbiza siyigxisha umuntu singazi ukuthi i-troponin I yakhe ithini, i-troponin T yakhe ithini, CKMB yakhe ithini, i-CK ithini. Ngalo ndlela those things are well checked. Singabalaphi bendabuko siyakwazi ukucheckela lezo zinto. Siyakwazi ukugcwalisa iforms sithumele ipatient elaboratory yenziwe i-cardiac enzymes kubuye lo report le ukuthi ama-cardiac enzymes akhe angakanani. All we do thina sihlisa ama-cardiac enzymes so that inhliziyo izokwazi ukuthi iphinde ibe nama-cardiac enzymes anormal. La suke silapha umuntu onesifo senhliziyo. Kunabantu abahlukeneke onesifo senhliziyo ngenxa yamafutha, kunesifo senhliziyo ngenxa yegazi lakhe liwiki kakhulu but abe umuntu isifo senhliziyo athothi ufakwe iwash. Mina kuBabu Dokotela ngikhulumela inyanga ngene president enyanga futhi angiyona ngisho inkosi ke inyanga ngiyilutho. I'm one of the poorest and lowest traditional practitioner. Angumlaphi umuntu osefakwe iwash. Masikhuluma ngemuntu wenhliziyo we have to understand the anatomy of the heart before ukuthi sijahe ukuthatha imali kubantu. Mase kulapha inhliziyo uma usufaka iwashi asikulaphi. Babu Dokotela bakwethu bawujabule umfana omuhle nje ekhehle umfana nomkhubo ukuthi adle nje kamnandi. Ezinye inyanga zilo zigudla zishisa impepho shaya igugu yebo madoda msanga nayo uyodla nini kamnandi. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ayisikhulume la Kindros bath and ifembe lomndawo yini le? Yabona muzoba inyanga ufike ube nabasebenzi abanengqondo udla okuyimpilo uhlale phezu kwekhamera ebizayo kosofa beleda. Le inyanga lezi ishuthele emva kwendlu kunama blocks angaplasteliwe kuvela even uthayela yo yanyanyisa lento yenu. Kusasho ukuqhamuka amaqhude ejahana edlule wona ushuthele esigodlweni iqhamuke igundane ushaya iphela kanje ikokoro lingakanani uyalisaba naye. Hayi madoda senihluphile senihluphile. Yabona senihluphe kakhulu. Mina iyodwa inyanga engisayibona ishuthela kosofa. Iyodwa nje ukhehleleze kuphela. Bonke abanye ama-tiles angefani phansi. Ama-tiles phansi awefana amaqhephu lapha indaxhunyu. Hayi kahleni. Ngiyani kahleni. Awayibona apha inyanga impofu njengopopo. Ngisho njalo ngizwe. Babu Dokotela, sibonge bese siphinde sibheka la. Masikhuluma ngeKindros bath and ifemba lomndawo. Yini esikhuluma ngayo la? Kunabantu asebene diary
ongazuthi bayinika Telkom telephone direct yenyanga. Kunabantu abane-map yenyanga abanama-addresses enyanga. Athi umuntu waseMpumalanga province athi Babu Dokotela mina umhlaba walingana kuhambe wonke kusukela eJozini ukuthi akutshela athi mina ngibuya eMkhuzi angisizakale. Kusho umuntu wase-Eastern Cape akutshele ngazo zonke inyanga obongazazi ezinye la bathi khona usibani mina ngibuya usibani kwawukuthi nokuthi kodwa still angisizakale. We got a question. Imbangela yokuhlupheka kwakho isuke kuphi kuqala? We have to root it. Angicela ukuyikhuluma lento. Once ku genealogy yakho noma emndenini wakho kwabakhona umuntu oyisangoma. Lo muntu loyo uyabuya. Uthe umehamba emhlabeni wangakhishwa ebungomeni. Wafa isangoma ngokuthi phela kwaxakekiwe ayingekho imali ngoba kufuneka inkomo nembuzi yokumkhipha emngomeni afakwe ethongeni. Ukhishwa ngembuzi afakwe ngenkomo ethongeni. Kuthiwa sibantu sethi siyamkhipha emngomeni. Manje uma ekhaya kwaba khona umuntu okwaba isangoma nje. Uyohamba uzongifonela. Uzobuya lo muntu azohlupha but manje akakwazi ukuza kuwena ngoba wena uyisizukulwane sesithathu, uyisizukulwane sesi4. Manje izinto zakho ziyama uye enyangeni afika imithi ayiphoci imithi akufuze uyisebenzise. Lo muntu ke kufuna simenzele into esibiza ukuthi ifembe lomndawo. Usho ukuthini ke labantu ufuna abafembele labantu. Uma uzobafembela ungayona inyanga funa ngiyichaze lento. Sikunika umuthi osuke suthake usuhlanzwe kahle. Sithi hamba uye emfuleni wangakini hayi olwandle. Hamba uye emfuleni wangakini. Uma ufika lemfuleni ufika ukha amanzi ngendishi. Uma ungayona inyanga ufaka isandla saka right. Uphehle lo muthi usho ukuthi makhehla nenzela kwazi namhlanje ngiyanifemba ngiyanigeza nonke ngithi ngicela nigeze. Uma uyinyanga uyifaka zombili izandla. Uma uyinyanga noma uyisangoma uyifaka zombili izandla ubaphehlele kanje nje. Uma usugeza ungageza izandla sodwa ngathi uyichithe. Geza ngezandla zombili doti. Umuthela umuthi very important ukuthi sikuqaphele ikha amanzi ngezandla zombili uthele ngaka right. Ngoba lokhu uthela ngaka left qala isikweledi leso. Isekhaba uma ngapha. Ikini ngapha. Okusho ukuthi abantu abagezile abasekhaba uma kuqala. Uma ugeza ke qala ngaka right uphinde uthele okulandelayo thela ekhanda. Why uthele ekhanda? Usuthela ebantwini bakini ababengamakhosi nabo ngoba asikho isibongo ngaphandle kwakho nje uzalule ekhaya eningenabo because abekho ubukhosi bokudlezana. Abukho nje akekho nje umuntu ozalule ekhaya phenduka abenkosi. Uma uzalule ekhaya abukho ubukhosi kulento yakho. Ngifuna uba lana uma usuthela ekhanda and then lapha bebengamakhosi njengoba thina sisinobukhosi bakaZuma futhi asingayisole ngapha. Asixolisi nje ukuthi sinobukhosi bakaZuma. Buhleke futhi. Uyathela ke base laba ngamakhosi ugeze kuba ubaceleke nabo. Sesikhuluma ke manje ukuthi ke usuqedile ukugeza. Wena ke awuyona inyanga wesonsangoma. Phatha ikhandlela elimhlophe. Phatha ikhandlela eligreen. Phatha ikhandlela eliyellow. Thenga amaswidi, the most expensive one. Fika nje isitolo kaWoolworths, ezitolo lezi la khona amaswidi nje check us now. Shoprite unawo itolo eziningi kodwa ubheke le packet leli libiza uthathe lona ke lapho uma usufika lapha emfuleni ubaphahlele labantu uyalivula le packet ulibeka phansi uma usuthatha amakhandlela uwabeka phezulu ungakhanyisa wenzela izingane lezi ezahamba negazi ezingakwazi ukuza kuwena uthi nazi izibani zenu ungasho ukuthi ngisikhanyisa uthi nazi izibani zenu namaswidi uma usuke emva kwaloko ke usuyahamba ke usubaphahlele ke lapho uma usuthatha ikindros wena uzovuka ngo1 ebusuku. Uma ubuya lapha emfuleni usuyosebenzisa ikindros uvuka ngo1 ebusuku ufaka amaqanda awu4 abantu ke yazi ngeke nganika omunye wase Eastern Cape oyinyanga uthi manje Babu Dokotela sengiwafakile amaqanda la ngawufaka nalomuthi nemali manje kuzogeza kanjani into imishube kanjeni. No phela sisho ukuthi uzofaka umuthi ufaka amanzi ufaka amaqanda abe u4 ufaka amashumi awuzokwazi uthatha amaqanda awu4 nomuthi namashumi ugeza ngalodwa faka amanzi. Yebo lento ufuna sizikhomit faka amanzi umuthi usuyageza ugezele endlini uma uqede uthathe lento echitha ngaphandle komuzi abakini bonke ubagezile. Siyabonga Babu Dokotela mhlawumbe singakadluli nje lapho ake uphinde ucacise kunomuntu ozothi mina Babu Dokotela ngazalwa ubaba ngimazi akaza ngitshele namanje so uma kufanele ngigeza abantu bakithi njoba kufanele ngiqale ngaka right ngigeza abantu bakithi ngizobageza kanjani abantu engingabazi.
Asikho idingo ukuthi ubazi vese ngoba kunomuntu abazalwa emshadweni uyinkosana vese abazalwa babashadile isibongisela but kanti wabe yipenalty. Yabo manje lesibongo sakho nje utsaka ngaso mina ngifuna ukuyikhuluma ngoba abantu abaningi kwaba u10 u6 wonke amapenalty. Isikhathini nje uma uyinkosana isikhathi ngivamisa ukuba yipenalty. Isikhathi ngivamisa ukuba yipenalty nje. Ubaba wakho usuke eseshawa nje ukuthi akashada usuke vese ngoba wakhe ebona ukuthi ijampe egamini usiyabuza vese inyoni yakho la uMark athana uyinyoni vese upass for ufaka uniform emsebenzini ufaka uniform ulala ngeparabellum athi ngoba vese ngiyavuka ngeke ngisazikhumula icathulo abantu baparabellum kuthini le khanda indoda esuka ngoparabellum yabona uzalele ekhaya ozalela ngekhaya ngaso sengisikhathi iqala ngesibongo saka right ngoba kwasona leso sisebenzisayo awunayo isho uma wakho uyayishayela ushaya nawo opikinini kade esho eBenton ave bengithanda bafuna igama bazokunika igama Babu Dokotela bese sizobajabulila ngiqhubeke ngidle kamnandi bashawo mawena sibonge Babu Dokotela Babu Dokotela ziningi inyanga usuzimentorishile inyanga usuzikhulisile ngolwazi uyasikhulisa financially kunenyanga Babu Dokotela ekuthiwa uSinama naye useze wavula iYouTube channel yakhe ngabe kuthini uPaula wakho asibonga kakhulu thina sizinyanga sicela umona nje sinomona and then umona wethu ufuna ube muhle because yonke into emikusebenza la ufuna uyivikela but sinomona in a sense that even inyanga isiyenza enye into ngokuthi uSinama usene channel yakhe safuza ukuthi mina ngiphatheke kambi ngibe influencer kuthiwa buka nje uSinama usumfundise nento eYouTube usegijima uyovule yakhe no this is our growth sibonga kakhulu ukuthi sekuneSinama TV ungena ku-YouTube ubhala Sinama TV uyafika lapha ngigcine kunabantu abawu49 angaze bebangaki manje bayakhula bona bayakhula ngisho ukuthi lento ayenzile uSinama it is beautiful sesiyazi manje ukuthi amancane amathuba singambona ezohlala ngoba usenayo vese istudio cameraman abantu aba-editor benza yonke into ngoba asikusho lokho uYouTube ayona into ecabanga ukuthi yona truly speaking awuyona it's one of the expensive production ofuna ube na because all your people have to be sounding people baye kutshwala and abantu baka YouTube make sure ukuthi abona abangani bakho yabo once you use them as friends you are not going to pay your friends you can't pay wages to your friends and then once abantu baka YouTube abasondeza kakhulu kubona abangani kuzoba ne gross abused ngoba njobe senisharisha imfihlo and siyababona abantu benza ama mistake besenza abantu ababangani babo engisho ukuthi nabo omkhulu Sinama njoba sebeqala iYouTube and aqikelela ukuthi abantu abamshuthayo are people abamshuthayo not are people who are his friends because there is no business with friends siyabonga Sibonga Babu Dokotela Babu Dokotela kunomuntu lana othi mina Babu Dokotela kudala ngizama ngifuna imali ngifuna impilo engcono ngifuna ukufana nabanye babangani bami kodwa manje angazi ngenze njani mhlambe kungaba yini solution ukuthi ngivesane ngithwale yabona uma usahlupheka usasho ukuthi ngincama ngilambe ngeke ngithwala vese usondle uma wakho mina ngikhuluma ngento engiyazi angikweleti ukuhlupheka ipoverty ngiyazi kahle sazana on face to face mina ipoverty ngazi ngingaqhokile mina ipoverty ngazi ngigeza ukuthi wena Dumsana usaba uyahlupheka mina ngigezela endishini kwa foundation ingaqondile ibuye indishi ithi ufuna ngiyisekele ngoba ngeke ngazochitheka kodwa kusendlini yabo engisho ukuthi abantu bebekhuluma ngepoverty abantu bebekhuluma ngesithwalo uthi wena ngincame ngihluphe ngenokuthi ngithwale kofanele mengithwele unandaba nokufa bezokwazi ufa ngiyacamela mina umuntu o-understandayo ngiyamncamela umuntu o-understandayo ngoba I remember the other day imacaroni ngiyithosa ngiyipheka imacaroni phinde ngiyifaka ukhari bese ngidle yona kuphela irice leli ngilithose because of poverty not because of my affordability because of poverty khumbula kahle ngidayisa ugwayi esikoleni because of poverty ngihlala ngasewindini ngaliqhofoza iwindi ukuze uthi inyoni ime la ngiveze lamaluzi abantu abangifunda nabo esenzo sihle emazweni ndoda bayazi lonto ukuthi kangidayisa ngogwayi ngisho ukuthi poverty if ungabanga poor keep quiet yeka abantu bathwale yeka abantu bathatha izithwalo because this is what we cannot tolerate anymore mina ngizokutshela nje iqiniso
abantu abezibehlisa amabhuluku abanye because of i-poverty bajike bangathwali bashawe bajike babe ikayibhedi yabo because of i-poverty. I-poverty hamba uyobuka abantu abaseyibhedlela abahluphekayo abantu banama-visitor ngapha nangapha ama-visitors azathatha ukudla kunike lo muntu obakavakashela umuntu. I-poverty ke leyo. Manje umuntu umethatha isinqumo sokuthwala I support that person 101%. 101%. Uma ukuthi usuyayibona into engiyishona, it better be hamba uyothatha isithwalo but you must have a reference. Yebo salukwazi. Awukwazi ukulanda isithwalo kumuntu ohlala naye lokushini. Athi hayi ke lana ke ikoma zakhe kuthiwa ikoma zakhela hayi ikoma zakhela hayi ungawapaka nje la hey gogo hayi ngizocela ukupakisa laba kancane no kwehla one way uzucaba ukuthi imoto kusazoyibona nje la nehle nishone phansi niqhamukela ngaphesheya uqala imoto uyibone ngaphesheya ngapha uyabuka ukuthi hayi umuntu masathatha le moto ngila ukuthi ngishona phansi nomuntu obesha amahams lapha yani and then be careful ukuthi uyothwala kubani isithwalo sisodwa funa sisho ukuthi ikhona lento iyaphefumula lento le uyothwala kumuntu uhamba ngefortuna naye ingcono ifortuna dokotela yini ifortuna imoto eyinyanga la uyothwala kumuntu uhamba ngefortuna nawe uhamba ngefortuna uze kuyena senihlukana ngamamodeli nomnyaka as long ebhajwe ka Toyota nje phansi ehamba ngefortuna akuyena umuntu ongothwala kuyena lo akuyena we have to study the person. Mina ngihamba ngeDodge ngamabomu iDodge uyithenga uma uhola ngaphansi kwa 50,000 expensive amaphathi akhona. Guess what? Very expensive iDodge. Ngihamba ngesele S500 ngamabomu ngoba ngitshengisa wena ukuthi i-maintenance yale moto it is very very high. Inama electronics ongawazi ohlezi utshela ukuthi lokhu ukuthi and izama ukuveza lokuthi before uyithathe lento kumuntu hamba ukwenza reference kuyena ukuthi yena lento unayo yini uma enaka ayisebenzise ngani uma ukuthi iyasebenza Babu Dokotela cishe ngaphahluka. But Babu Dokotela kwenziwa yini ukuthi abantu babe nenkolelo yokuthi umuntu osemakhaya oyixakekele uyena umuntu onayo onawo umuthi uma ukwazi ukwenza u2 million yini engakwenza uhlale ku2 room. Lento ufuna siyikhuluma abantu abasemakhaya baguda kule emthini ezimpi baguda kule emthini intombi baguda kule emthini emfuyo baguda kule emthini okubethela but uma sekuze into enzomkhathi number 1 into isithwalo somkhathi zilezi zinto zifuna uhambe ziyahanjelwa ngoDisemba nje ngiyatravela and angifunde nokuthi uzongifonela ufunde nokuthi uzongifonela lokuhlopha ukuthi ngibuya nini ngoba ngani noma ngizobuya yini it's 50-50 kulento sesithathayo siyahamba sibuye noma singabuyi but isavuma ukuthi we will do this because sifuna ukuemphasize ukuthi abantu abathwala uma ungathwele akunankinga futhi uzosebenzela umuntu othwele vese Babu Dokotela bayethu sizojabulela umfana omuhle njengekhehla lomlungu siyabonga. Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816.